noma ungayiwina yonke iKZN wonke omasipala bawina kodwa uma ungakwazanga ukuwina iTheku uyobe uhlulekile ukuwina i-economic hub yaKwaZulu Natal because i-budget yomkhandlu weTheku iyodwa it is about 65 billion. Uma ubheka kulo 65 billion expenditure analysis yakho uzothola ukuthi u-84% uya kubantu abakaminwele ngezandla. Abantu bakithi abamnyama basagidagida la nje ku-16%. Uma singakwazi ukuthi njengomkhonto wesizwe sithathe over asiyiguqule leyanto ikwazi ukuthi abantu abamnyama babenefithe kangconywana at least mhlawumbe uma bengakwazi ukuthi abantu abamnyama babenefithe 60% kwebudget yethu singakwazi ukuthi njengomkhonto wesizwe sisebenzile seyiguqulile impilo zabantu abamnyama. Ngisakhuluma ngo-2026 nomkhandlu wethu siwumkhonto siyi-semi-military organization okuwukuthi abantu kumkhonto wesizwe baya-appoint and uma ise-appointiwe awi-question because isuke appointwe izo-endoswa uCommander General uMhlanganyela uJacob Zuma. Uma eseshilo ukuthi naba abantu engibona ukuthi basilekelele ngo-1 no-2 no-3 ubani wena ozoquestion ukuthi uCommander General okuyena osungula umkhonto wesizwe uyithathe kanjani i-decision ekanjalo. Yebo singarecommenda but i-decision siyobuye kaCommander General okuyena one-final say. But la singake sikwazi khona ukuthi sithathe i-decision njengomkhonto ukuthi ubani ozoba yikhansela ngo-2026. Akekho kumkhonto oyoba ne-decision ukuthi ubani ngaphandle komphakathi. If kuwukuthi ufuna ukuba yikhansela musu ukuxova ngaphakathi kumkhonto wesizwe musu ukufuna ukuthi amalungu omkhonto wesizwe aphume kusale wena wedwa because awuzoba yikhansela ngokuthi unyathela amalungu omkhonto wesizwe angakanani. Uzoba yikhansela ngokuthi wenze kahle emphakathini wangakini la uvela khona. Uma sesibi process yoku-identify umuntu ozoba yikhansela kuleyo ward sizohamba VD by VD sifike sibabuza abantu bakhona ukuthi ubani abambona ukuthi angaba yikhansela kule ward. Lo oyokwazi ukuthi athola abantu abaningi bomphakathi hayi bama-members omkhonto uyena oyoba yikhansela. So isizathu esingenza ukuthi ungabi yikhansela umphakathi wonke wangakini usukuvotela wathi ungaba yikhansela zimbalwa nje. If you are a person of unsound mind kutholakala ukuthi hayi bona abantu bangakubo bamkhethile impela ukuthi angaba yikhansela kodwa ke emqondweni uphazamisekile. Akuyena umuntu ozothi uphazamisekile. Akuyena uDaba ozothi ngoba nakhe engangifuni athi hayi ushele ngiphazamisekile therefore ngeke akwazi ukuba yikhansela. Fanele kube nencwadi ephuma kudokotela eshoyo ukuthi umfo kaSibanibani uphazamisekile. Umuntu ongekho o-insolvent onekweleti owathola i-judgment ekhona i-judgment ebhaliwe ukuthi hayi umfo kaSibanibani akakwazi ukumelana nekweleti zakhe. Lowo muntu therefore ngeke akwazi ukuthi angasimela njengekhansela. Kodwa kokunye uma kuwukuthi nje kuhamba kahle lo muntu obe unumber 1 ngokukhethwa umphakathi wangakubo uyena oyosimela egqobeni. Yenzekile-ke i-crisis yokuthi leadership impozele umuntu efuna ukuba ukuthi abe yikhansela. Sahluleka sancama eWard 2 sahluleka sancama lapha eSweetwater eMoses Mabhida region beyifakela umuntu ngoba nabo waye uGululu ne-leadership babona ukuthi lo ufuna umphakathi akumele angene ufuna kungene lo oGululu ne-leadership
umphakathi wasikhombisa-ke ukuthi cha asinandaba thina nobhululu ne-leadership thina sifuna umuntu wethu therefore ngeke siphinde silenze iphutha elinjalo futhi angikusho ngiqinisekisa ukuthi i-leadership naleyo candidate abenza leyo nto umkhonto wesizwe kwenza isiqiniseko sokuthi uyabasuspenda i-membership yabo.